yazi ukuthi bafethu lento eyenzeke eGoli umfoka Mvelazi ibhlungu guys ayichazeki. Bekuyini ukuthi nimtshela ukuthi suka la hamba lapho ngendlela amavideo sengiwabone ngakhona njenga abundeni sebekhuluma abantu ube umuntu oright. Bekuyini ukuthi nimtshela ukuthi suka sikudinge la. Okay, usumdubulileke siyavuma. Usumshiselani. Awucabanga ukuthi lo muntu nomndeni, awucabanga lo muntu mhlawumbe unezingane. Usumshiselani. Guys, ibhlungu leyanto. Ngithe ngixoxela uma ngabona noma ekhala. Ngabona noma ekhala guys ibhlungu leyanto. Ibhlungu leyanto eyenzeka kuya bhuti and kuhlezi kuthiwa kuhlezi kuhamba labantu abalungile. Kuhlezi kuhamba labantu abalungile. Kodwa mbulala uthini la ukhona? Uzizwa kanjani la ukhona? Njengamanje kuthiwa umama akakwazi ngisho ukukhuluma. Ngoba wena ukudecide ukuthi uthathe ingane yakhe kuyona yodwa. Mbulala uculisekile na? Ujabulile na la ukhona? Ngoba definitely niyabona. Nkosami ngiyakhuleka ukuthi lento eyenzeke eGoli ingafiki la eThekwini ngoba bina ngabafowethu nginobaba Uber. Nginobhuti osanda kuthenga imoto last month. Uber driver. Nkosami ngiyathandaza ngiyakhuleka Jehova namandla. Enasina yenza indaba. Nasina benza ubuhlungu. Bekuyini ke mhlambe nimnyeke nithathe imoto. Umshiselani. Uthi umndeni ungcwabeni. Baphucile ilunga lomndeni. Nabaphuca futhi ngisho ithuba lokuthi bembone kokugcina ephelele. Nithi umlotha abawenzeni. Kanti guys usuwaba kuphi uNembeza? Yazi sekwaba kuphi ukuthi umuntu mhlawumbe uzukupokela. Noma kwaba kuphi ukuthi emakhaya abantu bayacushwa. Kuwazi ukucushwa ngisho iliba lomuntu. Alisakusaba konke lokho. Bafethu ngeke. Ibhlungu lento. Yazi every time mangizothi ngidlula ku TikTok ngihlala naye ngiyakhala njalo. Ngoba kuleya bhuti leyana ngibona wami ubaba. Kuleya bhuti lena ngibona umfowethu. Nkosi yami. uNkulunkulu awusingathe lo yamndeni. Awukhusele lo yamndeni uNkulunkulu. Banika amandla okudlula kulento.